Nalona ngiyabingelela igama la Jesu Kristu umfeli wethu. Okhulumayo ubaba uMahlobo phansi endaweni yaseDavidton. Isifundo sethu sanamhlanje ke bazalwane sizoba very brief and very short. But okusemqoka ukuthi si understand ukuthi sikhuluma ngani. Ngizobe ngisihlukanise ka-2 lesifundo. Section yokuqala is to understand the value of the Holy Spirit and amandla umoya oyingcwele nomsebenzi wawo. Uma ubheka imisebenzi yethu thina abantu ayisoze yafinyelela emsebenzini umoya oyingcwele. So masifunda ku-47 kuHezekiel 47 from 1 and 2 and then 8 to 12. Ngifuna kuqala ngiveze kuqala ukuthi kunamanzi aphuma ethempeleni ohlangothwini lwesokunene lwethempeli. Ahambe aphume lamanzi ayohlanganyela kanye namanye amanzi. Now uma ubheka ke kule scripture ke bazalwane kuvela into ezi2. Kuvela amanzi afile, kuvele amanzi aphilayo. So ngifuna ke nimamelele voice note engizoyifaka yokufunda kwalezwi and then siyithathe from lapho ke bazalwane. Ngiyabonga. Amen bazalwane. Sifunda uHezekiel 47 from verse 1 to 2. Sahluko sakhona sithi amanzi asethempelini. Wayesengibuyisela emnyango wendlu. Bheka amanzi aphuma phansi kombundu wendlu ngasempumalanga ngokuba ubuso bendlu bebungasempumalanga. Amanzi ehla evela phansi ohlangothini lokunene lwendlu ngaseningizimu kwe-altari. Wayesengiphumisa ngendlela yesango ngasenyakatho, wangizungezisa ngendlela engaphandle esangweni elingaphandle elibheke endleleni yasempumalanga. Bheka kwampompoza amanzi ohlangothini lokunene. Wayesethi kimi, lawa manzi aphumela esifundeni sasempumalanga ehlele e-Araba aye elwandle lana aphunyisiweyo kuphiliswe amanzi alo. Kuyakuthi konke okuphilayo okuswebezelayo kuphile ezindaweni zonke lapho ifika khona leyo mifula emibili, kube yizinhlanzi eziningi kakhulu, ngokuba esefike kukhona lawo manzi awolwandle ayaphiliswa kuphile konke lapho umfula ufika khona. Kuyakuthi kume kuwo abadobi kusukela e-Eni Gedi kuze kube se-Enegiyalimi, kube ngokokwenekwa kwamanetha. Kuyakuba khona izinhlanzi ngezinhlobo zazo njengezinhlanzi zolwandle olukhulu zibe ziningi kakhulu. Kepha amaxhaphozi alo nezimbuku zalo akuyikuphiliswa, kuyakunikelwa kube ngusawoti. Ngasemfuleni osebeni lwawo ngalapha nangalapha kuyakumila yonke imithi edliwayo, emaxabunga ayo angayikubuna, nezithelo zayo zingayikuphela. Iyakuthela ezintsha izinyanga zonke, ngokuba amanzi ayo avela endlini engcwele. Izithelo zayo ziyakuba ngokudla, amaxabunga ayo abe ngawokuphilisa. Amen. Ukufunda kwezwi bazalwane ngokukhulu nje ukuyithoba ngizongena ku-first lesson yethu yanamhlanje. uNkulunkulu ayibeke kimi ukuthi ke bazalwane sizwa ukuthi from ku-1 and 2 kunamanzi aphuma ethempeleni ehlangothini lwethempeli. Now amanzi aphuma ethempeleni ayahamba agudle ahambe ayofika ahlangane namanzi olwandle. Now mawufunda ku-8 wehla ngalo sizwa ukuthi amanzi lawa asolwandle afile, konke nokuphila kulo lolo lwandle kufile. So amanzi aphuma ethempeleni will represent the Holy Spirit. Now with the Holy Spirit that intervenes empilweni zethu, konke gets revived and bese kuyaphila futhi. Now which means amanzi aphume ethempeleni ahambe ayohlangana namanzi asolwandle kuze konke kuphile okuselwandle, and everything that's around lolo lwandle including izihlahla zonke izithelo ezilapho zonke zaphila. It was
everything was revived. uNkulunkulu ufuna ukuthi siwamukele umoya oyingcwele, ukuthi konke okufile kithi kuvuswe kabusha, siphile into ezothandwa abantu ababonayo umsebenzi kaNkulunkulu kuthina. So uNkulunkulu ulungisa lokho kithi kuqala ngomoya oyingcwele, ukuthi uma sivuselelana njengoba senza nje singasakhona ukuhlanganyela due to the circumstances esibhekene nawo, uNkulunkulu bese ulethe icebo elisha lokuthi makuchutshekwe kuhlanganyelwe, so that kube nomlilo ovuthayo. By the time siyohlanganyela kuyobe sekunomlilo ovuthayo ongeke wacishwa na umuntu, so that sizokwazi ukuthi kukho konke esikwenzayo sihamba ngawo lo mlilo. Hallelujah. So ngifuna ukudlulisa lokho ke bazalwane ukuthi the water represents the Holy Spirit. Amanzi aphuma ethempeleni. Ithempeli le representa uJesu Kristu owahlatshwa ohlangothini. Ingakho ke amanzi asihlanza sababasha, saphila kabusha impilo entsha. Hallelujah. So kuzoba khona abantu ekuyomele sibadobe uma sifaka amanethe wethu emanzini aphilayo, ngoba amanzi olwandle aseyaphila. Abantu abalalela lama messages abangakamamukeli uNkulunkulu bayazwa yonke imiyalezo esiyidlulisayo, besebenze njani? They get born again, bayamamukela kabusha uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. And then from there bese ke bayafundiswa ngemiso ikaNkulunkulu. Labo bantu ke yibo bantu ke abazotholwa yithina, badotshwe yithina masifake amanethi emanzini, ukuze nabo bazothola impilo engunaphakade. Hallelujah. So kweyesi2, section yesi2 engicophile nayo, it's about ukulungiswa komuntu okholwayo. Now ukuthi thina the Holy Spirit isilungisa kanjani thina siyabantu. Amen. Amen bazalwane. Okay, so phinde sifunze Ezekiel 47 verse 3. Lapho umuntu esephuma eya ngasempumalanga enomucu wokulinganisa esandleni sakhe, walinganisa izingalo eziyizinkulungwane, wangidabulisa emanzini, amanzi efinyelela emaqakaleni. Wabuya walinganisa inkulungwane, wangidabulisa emanzini, amanzi efinyelela emadolweni. Walinganisa futhi inkulungwane, wangidabulisa amanzi efinyelela okhalweni. Wayesebuye walinganisa inkulungwane, kwakungumfula engingenakudabula, ngokuba amanzi ayekhulile, angamanzi okuhlamba, angumfula ongenakudatshulwa. Ngefuthi ekufundeni kwezwi ke bazalwane, uNkulunkulu abusise kuleyo ndawo. Now uma sesingena ku part 2 yalesifundo sanamhlanje ke bazalwane, again ngithanda just to highlight the importance of understanding the symbol that the water plays. So amanzi adlala indima yomoya oyingcwele in this regard. Uma ufunda from 3 until 5 sithola la ukuthi kunendoda ebekade ikhona ihamba phambili kodwa iphethe ucu. Now every 1,000 meters they would walk, they would measure amanzi ukuthi angakanani. So uqala lana ke bazalwane ukuthi from imeasurement yokuqala amanzi bakade ehamba eqakaleni. Now njengomntwana okholwayo, umntwana osindisiwe, umoya oyingcwele responsible ukukulungisa ukuhamba kwakho. Inkambo yomntwana okholwayo nomntwana osindisiwe kumele ihleze kuyindlela elungile. Umoya oyingcwele awusoze ukise endaweni la ekungalunganga khona. Siyazi ukuthi uJesu angangena nawe ezindaweni ezingalunganga, kodwa umoya oyingcwele awusoze wangena nawe ezindaweni ezingalunganga. So umoya oyingcwele will warn you first ukuthi konke lokho okucabangayo usacabanga ukukwenza akulunganga. Then if you persist noma uqhubeka ngokwenza lokho okucabangayo, wawubona kubalula kuwe ukuthi ukwenze,
then wazi ukuthi umoya oyingcwele usuke ungasekho lapho, right? So which means you will find it easy to do isono because umoya oyingcwele awusekho kuwe. But from the moment umoya oyingcwele ukuwonisha ukuthi this is not right, then that's where you get corrected. Ngokuhamba kwakho umoya oyingcwele will correct ukuthi angeke ukhona ukuya la ufuna ukuya khona ngoba inyawo zomntana ongcwele azinyatheli endaweni engekho ngcwele. Hallelujah. So second point was again the movement yabo, again another 1,000 meters, and then from measurement yabo amanzi bewasashaya emadolweni. Umntwana okholwayo nomntwana osindisiwe ke bazalwane uyashaya phansi ngedolo akhuleke. Ukukhuleka is the first thing umuntu kumele ayazi ukuyenza. Ukunxusa kuNkulunkulu, ukunxusela izimo, ukunxusela nempumelelo yonke into oyifisayo, it's what you need to do. So the Holy Spirit will always help you uma ukhuleka, and it will help you ezintweni ozikhulekelayo ozaziyo nongazazi ukuthi uyazidinga, right? And third point is that again another 1,000 meters was walked. Bahamba another 1,000 meters, then amanzi bewasafika okhalweni. Now ngibhekisa kakhulu kumadoda ke lena ke bazalwane ukuthi okhalweni lwethu uNkulunkulu wabusisa and he planted a seed ukuthi kube khona isizwe esihlala khona okhalweni lwethu. So ayibusisekanga indoda okhalolayo lulula luxekayo. So umoya oyingcwele uyasisiza nalapho ukuthi sihleze sibophile emakhalweni ethu uze singazitholi sintengentenge, singazitholi kulula for thina ukuthi sicommit a sin phambi kwaNkulunkulu. So ngalokho umoya oyingcwele again will intercede ekusisizeni ngalokho ukuthi ukhalo lwethu lihleze luqinile lumile njalo. Hallelujah. So nalapho ke bazalwane it's the responsibility again yomoya oyingcwele to a child of God. Now lesine iphuzu engifuna ukuliveza ukuthi uma sebehambile again another 1,000 meters amanzi asewumfula. Now amanzi mawasewumfula umuntu uma engena emfuleni uyantanta kuwo, noma ngayibeka ngokuthi uyafloata. Uma ufloata, which means it's a free motion eyenzakalayo. So umoya oyingcwele, you are no longer in control of everything that you are doing, but the Holy Spirit is in control of izinto ozenzayo. So which means usubhukuda kuwo wena umoya oyingcwele, which means yonke into oyifisayo noyikhulekelayo kubalula ukuthi ize kuwe because yonke into oyifisayo usuyiqalise kuNkulunkulu kuqala. uNkulunkulu will respond by allowing the Holy Spirit to guide you and protect you. Nakhona futhi akaprotect wena wedwa, uprotector nabantu abasondelene nawe. So which means yonke into oyenzayo wena uma uyiqalise kuNkulunkulu, iprotection angeke yehlele mina ngingedwa ngubaba Mahlobo kodwa iyohlela wonke umndeni wakwaMahlobo, ngisho kanye nabantu abasondelene nami nangobo bubandla nabomakhelwane, because protection is very very broad. Uma si under that protection, uma mina ngiwu protection kaNkulunkulu nabasondelene nami kumele babe kuyo leyo protection. But once I step out of the protection kaNkulunkulu, nabo they are automatically out of that protection. Hallelujah. So kulapho ke bazalwane engifuna ukuthi si understand khona ukuthi uma umoya oyingcwele ukuthina nathi sikuwo, we will be able to do things that God will be proud of. uNkulunkulu uyozithokozela izinto esiyokhona ukuzenza. Ngisho noma sibheka indlela zokuhlanganyela, this is a wonderful idea yokuthi sihlanganyele, and it's one of the things that uNkulunkulu would really approve in terms of reminding each other ngezwi likaNkulunkulu nokukhumbuzana ukuhlanganyela nje nendumiso konke nje lokukhona
esikwamukelayo masiloko sihlanganyela. And nokukhula kwethu futhi kuyabonakala ke bazalwane. Izifundiso esiyitholayo isinikeza ne-confidence ukuthi sikhone nathi ukuthi sihlale siyenze ama-research, and then we are then able ukuthi singa-deliver such a message. So ngithanda nje ukubonga ke bazalwane ukuthamela na i-service namhlanje. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu abusise alondoloze njalo. Amen.